namhlanje ke umthandazo wami ugxile kakhulu kubantu beziphiwo iphiwo ngeziphiwo. Ugxile kakhulu kubantu abaphiwa ukufunda bayezikolweni. Bathola amajazi, bafundela ubudokotela, ubutishela, yonke into umuntu ayifundele. Kodwa engenzeki, engamukeleki, engabi yona into ayithandayo. Egcina yenza ukuthi umuntu kuthiwa unejazi kodwa usebenza lapha ngeke ngisho ukuthi kuphi. Azizwe ngathi lo msebenzi awusebenzayo into engekho ngenxa yokuthi yena wazi ukuthi ufundile. Ekutheni ke khona into esingayibuki, yonke into ehambisana nenhlanhla. 1 yabonga, 2 yabikwa. Ingane yakho mayihamba iyofunda e-university, iyabika ekhaya ukuthi umntwana uyakuphi. Akukhathele ukuthi umsamo ukhona noma ukho. Ungaba segoli ungabika umsamo, niyathandaza ingane mayizophuma. Icela it's either enkolweni yenu uJesu noma ukhulume ngami kubantu abadala ngithi yabona. Manje khona into abangayinaka abantu, the day umntwana eqeda to say graduate ngithi yabona. Uyaphothula. Abantu khona into abashayayo ubuya futhi bebike. Siyabonga ke nimthwalile umntwana for iminyaka engaka, wazi waba yilento ayicelile. Sesicela ke manje ukuthi lo omenza ukuthi agcine sefikela acele kulo okuye, okanye acele kulo ophethe umsebenzi wekhaya in general, ikhaya lonke, noma ophethe umsebenzi wakhe. Ngoba khona abantu abangayinaki umuntu yaba yinto engamelanga beyiyo. Uthola ukuthi ubuhlakani bakhe bokuthi abe udokotela kwakungesikho ukuthi ayojova abantu, kodwa kwakuwukuthi ngizokubeka nje ngingasabi ukusho, kwakuwukuthi mhlawumbe acaba abantu, achatha abantu, nje ngikhuluma ngobunyanga, bese yena abone ngokwamanje ukuphila kwesimanje manje, abone umuntu edonseleleke ekutheni abe udokotela, kanti yebo udokotela vele kodwa kwafanele abe udokotela wesintu. Bese kushayisana ke ini ithonge limphethe, uze kuthiwa lo muntu udokotela kodwa unezikweleti, uyastruggle, akayimpilo yakinzima. Ingoba yebo ileyo nto baphila abantu ngokuthi uyabajova, uyabahlinza, wenzani, kodwa baphili ngendlela okufanele baphilise ngayo. Laphiwe yona. Aphiwe yona. Nothisha kanjalo, babale bonke ngengwazi babala abanye. Manje ke ukuthi ke akubuywa kwabaningi kuzobikwa. Phela ukhumbula ukuthi akusebenzi ijazi. Usebenza umuntu nomuntu okuloku. Lapha ke kwezigama yakhe nayo inkinga sikubeka khona. Umuntu uyahamba yothwasa. Ekuthwaseni kwakhe lo muntu mayethwasa noma ngabe kuthiwa kuphi lapha athatha khona amandla ngokomoya. Mawubona abantu begcina bengasebenzanga, begcina beba nenkinga, begcina bethuka, begcina into zabo zingahambi kahle. Ingoba lento ekuye umuntu ibona ingamukeleki. Ibona kungekho ukuthi kuthiwa siyabonga namhlanje ubani uphothulile unjani, usezoba ukuthi sicela ukuthi lento ekuye baphila abantu ngayo. Ayinikwa igunya lokuthi kwenzeke lokho. Abantu abaningi abaphuma emakhaya, abanye bastruggle ngisho ukukhishwa lapha abakhona. Abakhishwa lapha abakhona, baze bakhishwa abangani, bakhishwa ihlobo, abanye bakhishwa ama-boyfriend, ngoba emndenini kuthiwa yasiyazi thina lento la ekhaya into yakhe le. Bazoyazi kanjani ngoba ingene kuye. Ngiyokhulekisa labo bantu ke namhlanje bonke bakhona, ngeke bavele kodwa bakhona. Bajiwe ngenxa ukuthi abamukelekile ngezinto abaphiwe zona, bayinto engekho emehlweni abanye abantu. Usiko ke luthi uma unesiphiwo esithile kuyabikwa ekhaya. Ningamangali umntwana wena akekho la ekhaya uyothatha imisebenzi yenu kuphi, ibani naye ke nimnike leyo nto. Mayiphothula alandwe lesikhathi ekhasho uyahlangatshezwa esangweni. Usebuyile kumntwana nobani akusesiyena ke untombeke, sekubani ngegama seliphakanyiswe kuye, kodwa abantu bazoliphikisa libethi ayikho leyo into engekho. Lesikhathi engenakela ekhaya ke angikhuluma ngokuthi kwenzakalani, kodwa ngikhuluma ngokuthi mina iyabikwa into yomuntu bese ecelelwa ukuthi ayisebenze.
uma engacelelwanga ingabikwa ngeke zisebenze. Yebo phela uzokwenza amazaba kodwa ngeke kuze kwenzeke. Ngeke kube leyo nto leyo. Ayikhululeki inhlanhla yomuntu uma ingazange ngisho umuntu oyini ophiwe inhlanhla ngisho amathenda. Mongabongi ungacela aqhubeke, ungaceli lo kunika leyo nhlanhla ukuthi aqhubeke, ungamtusi ungamphakamisi. Kodwa uhamba phela. Akethi abantu. Yebo. Into eyisiphiwo kuyahlupha ke yona ngoba manje ihambisana vele nolaka nokuduba uma ibona ngathi ayamukeleki. Bangakanani omakoti okanye amalokozana basuke emakubo benento ethize enhle uma befika beyogana ivalwe leyo nto ingaphindi isebenze. Bayingakanani insizwa ezinezinto ezithize anethi angaganwa umakoti ngeke ngikumele mina lokhu ukuthi lokhu ngishiya ngethi uhamba uthi ubethela imizi yabantu. Izinto efanele siyibheke ukuthi ngiyomthandazisa